Yaba mfowethu ungizwe iphixiphici umacingwane yinja ungizwe yonke into embi ongayicabanga. Nisangene nonke nje nisho leyo nto leyo, nonke nikhuluma lawo masimba lawo nisangene. Angikhumbuli mina ntoyitoya ngesikhathi ungizwe ehamba icala. Understand? Babe nesikhathi enough abantu bamaqembu athile neziphathimandla zomhlaba babe nesikhathi enough sokuthatha ungizwe ngesikhathi bemsusa kithi emphakathini, babe nesikhathi enough sokumthatha ungizwe bamshintsha indlela yokucabanga ngemithetho ethile. Nifuna ukutshelwa futhi nalapho ngoba nilinde ukuthi asihambeni siyolutha. Akekho umuntu ozolutha this time, akekho umuntu ozolutha. Ungizwe bambambile kwelinye iside. Ucabanga ukuthi wena njengoba ungizwe waye etheswa amacala okususa umsindo ezweni, ngoba bemsukela bethu amacala kwashawa wacima uyizwe uthe abantu baluthe. Ucabanga bebengamdedela kanjalo yini wena phezu kokulahlekelwa izigidi zemali? Khona abakukhulumile naye ungizwe okungaphezu wena. You understand? Ni-nothing empilweni kangezwe. Ungizwe unabafazi, uney'ngane. You understand? Ungathini nje manje ungezwe kuthiwa khona umuntu wasabisa ungizwe wathi ngazi igama ngazi everything about your family okanye ngezingane zakho okanye ngabantu abasensitive abaseduze nawe. You understand? Okanye impilo yakhe. Nina nimthanda umuntu nina. Nanendaba nje nokuthi umuntu safe na, nifuna ukudla nje. That is why abelungu benihlula. Ingakho abashokobezi benehlula, ingakho abakhonolayizi benikhonolayiza ngoba aninalo iqiniso namaphixophixo, anikwazi ukumela iqiniso. Ungizwe ngeke aze alilungise lelizwe eyedwa, ngeke aze ayikhulume into ebambekayo eyedwa, udinga ama-supporters. You understand? Ubonile ukuthi nizinja nina ngeke umuntu impela nje ningamshiya ethuneni. Izindaba bafowethu phuma endabeni zingafuni nina futheke. Inkulu kabi into abepolitiki abayikhulume nomchunu. Akukho engikwaziyo, angihlangene futhi nento zepolitiki. Kodwa kuningi abakukhulumile okuyingozi. Ungizwe usangoboshiweyo kuze kube manje. Ngiyanitshela mina ungizwe uboshiwe usenkingeni enkulu kabi. You understand? Angimzwanga ukuthi utheni, angaze ngizwe umuntu, but enganitshela khona ukuthi impilo yomuntu ibalulekile. Njengamanje singakhohlisana senze ukuthi nokuthi sithayikhala sitrend, but mase silelwe umuntu nomuntu ulalo bakhe ubuthongo. You understand? Kumele umake sure ukuthi lobo buthongo lobo bukufica usendaweni eright yini, kuyalaleka yini lapho khona. Umzimba wakho kumele umake sure ukuthi ekugcineni ubeke endaweni esafe, wayelulele wena ngoba ubona ukwenzakalani. So phumani-ke endaweni zabantu, ngihange nqindi ey'mpama mina.